ukushiya kwakakhalala kuzona kuyizathu ezokwenza ukuthi noma into ya influencer ukuthi nawe ugcine usushiya ibandla. Ukuhamba kwakhalala angikuveze kanje. Ukuhamba kwakhalala kwezinye zezinto ezingilimaze kakhulu ekukhonzeni. Futhi nakhona ekulimaleni kwami ngakuveza ukulimala kwami kuma channels a proper ukuthi angilimele. Ukhalala kumina ufana nomfowethu. Much as esihlangane ngoKristu kodwa impilo esesiyiphila ugcine sewumfowethu kumina. Ukuphila kwethu bese ku beyond ukuba bazalwane. Umfowethu lwa. Engithi noma ngabe kuthiwa kungenzeka noma yini mina ngiyazi ukuthi uyoba nami la ngobe ngikhona. Uma ngenzeka noma yini I know. So ukuphuma kwakhe ebandleni kwangilimaza kakhulu. Kwangiphazamisa to an extent ukuthi ngifikelwe isikhathi la khona ukhala lehambile. Mhlambe kwabe inyanga I was admitted esibhedlela.